ngeke nginiqede angizazi ibongo zenkosi zonke. Ngiyanibingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Sigcine sithatha isinqumo sokuthi ngoba sikwazi ukuthi sifinyelele kubo bonke abantu abasuke bekhala ngey'nkinga zabo, since sithatha isinqumo sokuthi sosiza abantu, noma-ke kukhona abantu esizobahambela ukuze sikwazi usisize uvo labo. Abantu abaningi ababhalile abantu abase-KZN, kanti thina sigxile ngala ngaseGoli. Kodwa-ke sengeke singabasizi ngoba into esizoyenza nale bezosizakala ngayo into efanayo. Sibhaleliwe-ke lana usisi utheni ucela ukuba u-anonymous, wathi ucela ukwethula indaba yakhe. Indaba yakhe izwakala kanjena. Uthi mina Guluva ngumuntu ona 27 years, ngina 5 years ngiganile, futhi ngagana ngina 22 years. Ngiqeda nje ukuphuma esikoleni ngaba nenhlahla yokuthi umyeni wami wabe seyasinqumo sokuthi ahloniphe umuzi kababa ngendlela ekuyiyona yona. Okay, kuhamba isikhathi kulo 5 years besikade saqala salala, since saqala ngise high school silokhu silala ngoba umuntu osebenzele eGoli ebuye ezongibona. Sathi silalele sisi, wathi cha nginenkinga lana. Kuze kwavela isinqumo ngoba kwafika umkhwekazi uba umamezala kuyena, kwafika umamezala wakhe wakhuluma naye mayelana nalolu daba obekuyilona okufanele silethule namhlanje. Wathi umntanami unesikhathi nibambisene, asiside kakhulu kodwa ngithi angikhulule ukuze ngikwazise lento cishe mhlambe nawe iyokwelapha la uyosizakala khona. Uthi umama wangitshela ukuthi umntanami one, ngiyazi ukuthi akanayo inzalo, futhi odokotela bangitshele emedlebeni ukuthi umntanami akasezukuba nayo inzalo emva kokuba walimala no 6 years 5 years lapho wathungwa esidodeni sakhe. Lokho wenza ukuthi kucacele nombani ukuthi umntanami ngeke phinde benayo inzalo. Ngiyazi ukuthi nje ubuganile kwakhishwa inkomo uzolokhu uyibuza ukuthi wena yini ongayiprova ngayo ukuthi umuntu wesifazane la ekhaya. Cha, inkinga wena awunayo, umuntu onenkinga lana umntanami. Kodwa-ke nginalo icebo esingenza ngalo ukuthi ngampela kube ukuthi wena uyakwazi ukuthi ube nabantwana bala ekhaya futhi ungazizwa uhlukumezekile mangabe ula ekhaya. Ingakho ungakazwa ngizwa ngikubuza ngomntwana, ingakho futhi ungakaze wezwa ukuthi vuka indaba yomntwana. Sengizwile ukuthi umntanami usenokuyibuza noma-ke usezame ngayo yonke indlela ukuthi akhombise ukuthi ngampela uyafuna ukuthi angiphe abazukulu. Kodwa-ke akwenzeki njengoba kungenzeki. Imina olazi iqiniso futhi kunzima ukuthi ngimtshele ngoba lokho kuyomqedela umdlandla noma kuyomqedela ukuzethemba kwakhe. Alright, yini-ke esingayenza ukuze ukwazi ukuthi wena uthole abantwana njengoba wazi ukuthi kukhona obaba abadala ekhaya, kukhona obaba abancane? Ngithatha isinqumo sokuthi kufanele ukhethe noma-ke kufanele sikhethe oyedwa ekuyena ozokwazi ukuthi amngenele kamerweni ngalesikhathi ehambile, ngoba vele ukhona osebenzela la eThekwini okwazi ukuthi abuye njalo. Uyena ozokwazi ukuthi amngenele kamerweni ambhekele ukuthi kukhona yini wena onakho noma ongasithokozisa ngakho la ekhaya, ukufana nabazukulu. Wathi untombazane uyamuza umama kodwa-ke usazoyicabanga indaba yakhe, kanti ngapha nondodana ubelokhu ebhizi emnakekele embuza ukuthi uright yini, ngoba abantu abaseGoli babuye belove kwezinye iy'khathi. Kwasho ukuthi-ke undodana naye ngapha wayeseke waxoxelwa ngalolu daba kodwa kwase kuthiwa angaluthi vu okwamanje ngaphandle kokuthi kuze kuthathwe iy'nqumo. Hhayi-ke bangani bami, kwawukuthi untombazane usazocabanga uthi akathithanga isikhathi esingakanani ngoba nomama belokhu emxina ethi usucabangile ukuphi nokucabanga, uzizwa kanjani ngale nto engakhuluma ngayo. Ngiyaxolisa uma ukuthi mhlawumbe ngakhuluma kabi, kodwa-ke ngiyathemba ukuthi nawe ukuze uyibone ungumfazi ophelele, ngoba esikhathini sanamhlanje abantu abaningi noma intsha engangani iyahluleka ukugana ebese ibuyela emakhaya bengafisi ukuthi nawe wehlele leso simo while nithandana kahle nomyeni wakho. Intombazana agcine ibona lento engazi ukuthi izosebenza ngoba nangu nobaba osebenza eThekwini akayibekile phansi, ubuza impilo, ubuza yonke into. Right, ushoda ngani yini, asho uma ngabe kukhona shoda ngakho, asifuni umakoti ube nenkinga, warawara zonke lezo zinto. Alright, kuze kufike esigabeni sokuthi ngampela usisi uyasithatha isinqumo sokuthi
kufanele bebonane nobaba omncane. Bese kuba ukuthi cha, ubaba vele uzobuya eze ngasekhaya. Lokho wenza ukuthi mhlambe angayi kumakoti noma-ke kulesikhathi sanamhlanje ngoba ngazi kuney'ndawo ekuthiwa amakhwe, umuntu uma ngabe ngakaganwa ngokuphelele noma-ke umakoti avakashe ekhaya uma wukuthi sekufike lesi sigaba sokuthi mhlawumbe uyabona senizena ney'ngane. Begcine bevumelana ukuthi nobaba omncane akezukuya noma akezukuza umakoti lo oqondene nobaba omncane lo osebenzela eThekwini, kodwa uzofika nje ebese umuntu obezobheka into ephuthumayo ekhaya. Uyabo, uma ngabe wenzeka kanjalo uthi usisi cha yenzekile lento, kodwa-ke besingakaze simxoxele uma uyena owafika nombono kanje. Senginenkinga-ke yokuthi ngizomtshela kanjani. Nokho ngagcina ngikwazile ukumtshela ukuthi cha, siyilungisile indaba nobaba omncane, kodwa-ke ngizwakale ngazi ukuthi futhi ney'nsuku zami zingeqile zokuthi ngiye esikhathini. Hawu, umakoti usho njena na? Yebo, sikwenzile mama. Ngoba vele naye besixhumana eceleni kwawukuthi sigcina sivumelana. Wathi hhayi-ke kulungile-ke, ngithemba ukuthi ngampela umzukulu uzoba khona. Uthi usisi njengamanje into eyinkinga-ke ukuthi iy'nyanga azibhalansi nomkhwenyana obesegoli. Since zingabhalansi nomkhwenyana obesegoli, lento le yenzeka la phakathi nonyaka, kanti umkhwenyana bekade ehambe ngoJanuwari kade ebuyela amaholidi. Mangabe-ke kuyinto efana naleyo, kodwa umkhwenyana wami akazanake ukuthi into engabhalansi. Osekuyinkinga kumina ukuthi kuyovela kanjani kuyena uma kuwukuthi ngiteta ngesikhathi noma-ke sengeqiwe yisikhathi sokuteta. Uthi-ke cha, inkinga yami kwaba ileyo, kodwa-ke kwagcina kunganakekile. Njengamanje kwabe ngazi ukuthi ngeqiwe izinyanga ey'mbili ukuze ngikwazi ukuthi ingane yazalwa ngenyanga ka-11 noma ngenyanga ka-12, angazi lapho noma nge-right yini, ikhona yini into efana naleyo. Kodwa-ke usisi uthi cha, kwaba kanjalo kumkhwenyana osegoli, njengoba wayesephatheke kabi waze wabuya nasekhaya, kwenziwa konke okwenziwayo okuyizaba zokuzwa ukuthi ngampela inkinga ikuphi umakoti. Nebala-ke abazange beze beye enyangeni, kwaba ukuthi nje kwenziwa leyo nto eyisiko la ekhaya, ngoba kwabuke ngazi ukuthi mhlawumbe inkinga engalungiseka la ekhaya. Ingane yazalwa, izelwe ingane njengamanje, kodwa-ke inkinga esenginayo ukuthi mina iqiniso ngiyalazi. Futhi nobaba ngala sisathokozisana okuwubaba omncane ngoba ngakhombisa ukuphila kakhulu egazini. Ubudoda bakhe babungenza ngikwazi ukuzizwa ngifika kuvuthondaba ngikhululekile, noma-ke ngifike kuvuthondaba ngendlela engithanda ngayo. Kodwa njengamanje nginenkinga yokuthi lo wasegoli uma ngabe kuyile okuyena amaqondana wami, angisakwazi ukuthi nginame ngendlela-ke engisuke nginama ngayo uma ngabe nginobaba omncane. Kanti lento sasiyenza ngesimo sokuthi kufanele sikwazi ukuthi sibhekelele ingane, kanti nengane isiyaze yazalwa, kodwa futhi njengamanje kuyaqhubekeka nobaba omncane. Uthi ucela nina-ke abangani bami ukuthi ngampela simlekelele noma-ke simbhekise ukuthi yiphi into angayenza uma ngabe kukanjena. Laba abantu abasemndenini kanti futhi ngokwamasiko babethi bazama ukuthi besize lo osegoli, kodwa-ke ngokwemizwa useyahluleka ukubekezelela lo segoli, njengoba lo seThekwini eseke ebuye engamtsheli umakoti wakhe ukuthi ubuyile, ebuye ezongena ngapha elawini. Ziningi iy'nkinga bafethu. Ngiyafisa nje namhlanje masithe sakhetha lolu daba sizwe kuwena mlaleli wami ukuthi ngampela yiluphi uvo ongaphuma nalo. Sonke ngicabanga ukuthi bonke abantu engikhuluma nabo la bayayazi inkinga engikhuluma ngayo yemizwa, ukuthi ngampela abantu besifazane noma-ke wonke umuntu uyajabulela ukufika kuvuthondaba ngendlela athanda ukufika ngayo. Kodwa-ke uma ngabe esefika nobaba omncane kuyinkinga-ke ngoba umaqondana akakwazi ukuthi afikise umakoti wakhe kuvuthondaba, kanti lento babeyenza kuze ukuthi kuzozalwa ingane ebese bayaqhubeka nempilo. Uma kubukeka futhi ikhula ingane ebese bayaphinda bayahlanganiswa. Njengamanje uthi cha, yena uzwe ngazi ukuthi umuntu yena obhilonga kuyena ilo useke benesikhwele noma embone hamba egcekeni kufike umakoti wakhe owumaqondana, akasakwazi ukuthi akubekezelelele lokho kangangokuthi useke waze wamtshela ukuthi cha, engazi ukuthi isethathe iy'nqumo zokuthi ngampela uzizwe nesikhwele mangabe embona kufika umamncane. Nenkinga-ke kodwa ubaba besingalitholi ithuba lokukhuluma naye, noma ubaba bengakasibhaleli. Umuntu osanenkinga ilo oseqiwe yimizwa, kanti kwakwenzelwa ukuthi akwazi ukuthi akhumuze wakhe
wakhe noma abambisane nomyeni wakhe angakwazi ukuthi aphume ekhaya ngoba kwasekukhishwe iy'nkomo. Umlaleli wami, iGuluva TV lena, uma ufuna ukuphosa udaba lakho ungashayela ku-079 841 4163 sizwe ukuthi ngampela olakho udaba luthini, bese ungakhohlwa ukushiya uvo lakho laphana kwi-comment section usho ukuthi ngampela yini engamsiza usisi kulesi simo akusona. Uganile emzini kodwa-ke usezizwa enemizwa eyeqile kubaba owayethi uzosiza ukuthi kuzalwe ingane, kodwa-ke njengamanje akasakwazi ukuthi ezwe okuwumaqondana wakhe lo ekufanele amuzwe ngampela ngendlela ekuyiyona. Yona ncwadi-ke besinayo namhlanje leyo, ngiyathemba ukuthi nizoyijabulela uma ngabe sizethula kanjena ngoba asikwazi ukuthi sifike laphana nalaphana, kanti abanye futhi bathanda ukuthi bebe anonymous njengalona esimethula namhlanje. Uthena uzohlala nje alalele imibono yena, afunda amakhomenti ebese eyabona amsizayo nangamsizi. Mina nawe asihlangana kwi-comment section, izuvo lakho mayelana nalolu daba